Right, grade 9 kuma-functions and relations. Bese ngivele kwi-episode engaphambilini nginifundisile ukuthi uyisebenzisa kanjani lento esiyibiza ngokuthi formula. I-formula yiyo le. Khumbula ukuthi ngabuye ngathini kuwena, ngathi kuwena i-formula yakho iyakwazi ukubhaleka njengokuthi y is equals to bese kuba u6x minus 3. Iyakwazi ukubhaleka kanjalo. Ngathi kuwena lokho abakubhala la eqaleni, these are just lokhu nje ama-symbol. Ungaphazanyiswa ke ikhona ukuthi angisazi manje ukuthi mangabe sebebhale lokhu basuke besho ukuthini. Uma bebhala u-y equals to noma bebhala u-g of x noma bebhala bani basuke besasho into eyodwa ukuthi nansi i-formula yakho. Thatha le formula wena bese uyahamba ufike udevelop noma uyi-process. Uyayikhumbula i-flow diagram? Ngathi kuwena i-flow diagram it's like a processing machine la ufike ufake khona input bese iyagoqozwa phakathi bese iyaphuma ngaphesheya isi-output. La engaze ngakwenzela khona a flow diagram, ngakunikeza khona the x values and the y values ayephuma ngenxa yokuthi siprocesse u-x kuphume ama-y. Okunye ngakubiza ngama-domain, okunye ngakubiza ngama-range, okunye ngathi input, okunye ngathi output. Uzoyikhumbula zonke lezo zinto uma wadlala lama video uwabuka futhi ngempela ngoba iwona zokusiza. Ngale kwalokho ngeke sikusiza, asihlali phela nawe, asikho futhi eduze kwakho, sikude kunawe, kodwa uyakwazi ukusixhuma ngeindlela zethu zokuxhumana ukuze sikwazi ukukusiza. Nakho ke uma ubuka lama graph omabili, right, ngakuchazela ngathi ama-functions basuke bekhuluma ngama-graph. Ngathi i-relation noma ama-relationships ngathi is a set of ordered pairs. Ama-ordered pairs wathola kanjani? Ngokuthatha i-processing machine ufaka ama-values ka-x aprocesswe phakathi bese kuphuma sekuwa ama-values ka-y. Bese lokho uyagroupa into sets of ordered pairs. Bese uyahamba uyokufaka kuphi? Sathi yini le? I-Cartesian plane. Sathi mawukufaka kwi-Cartesian plane wenze njani? Uyakhumbula ngisebenzisa i-ruler lami ngithi when x is y is, when x is. Ngathi once waba nawo lawo ma-point then usebenzisa i-ruler lakho ukwadweba. Ngifuna ke sibuke ke lama graph awu-2. Buka la 6x minus 3, 6x plus 3. Into eyodwa le. Ngishintshe lo luphawu. Kwathi kade lu minus manje selu plus. Ayithi yabona? Ngilishintshiswa yini? Ingoba ngifuna ukukuchazela into engifuna uyibone. Ngifuna siqale siwadwebe. Bese siyabuka ukuthi kwenzakalani. Bese mase siwabukile ukuthi kwenzakalani, bese siyawa describe noma siyachaza, siyadefine, siya explainer ukuthi ini yenzani la, ini iyini la, ini uyithola kanjani la. Iziphi lezi zinto okuthiwa siyithole thina? Zo3 lezi zinto okuthiwa siyithole. 1, 2 asithole the y intercept. Y intercept. Uma sikhuluma ngo-y, okay, asiqale la. Masithi intercept suke sisho ukuthi oline banjani? Oline bayaxhumana noma bayathintana kuleyo ndawo. Okay? Imuphi ke lo line esiwuthintayo kuleyo ndawo? Uline uka y. Imuphi line ka y la? Nanka ama-y axis. Sesiyawa indicator lawa ama-y axis. Right? Ngesikhathi lawa kuama x axis. Athi ayibona leyo nto engichaza. Uma sikhuluma ngo-y intercept sibuza ukuthi lo line uthinta kuphi ngale graph. Uthinta kuphi ngale graph. Angithi uyabona ukuthi ama-graph ahlukene, awafani, but they look the same. Okay? Cabanga ukuthi abantu bayayizwa ke lento engishoyo. Ngase ngithi kwena nansi i-Cartesian plane yethu la sizokubuka khona izinto. Ngaphinde ngathi okunye okufanele sikuthole, fanele sithole the x intercept. Okay?
mase sikhuluma ngo x sisho ukuthi lo line lo siwuthinta kuphi lo line. Uma ungakayidwebi le graph ngoba wena ugrade 9 awuboni, kodwa ugrade 12 usiyakwazi ukubona. Ingakho ke ngithi wena uma ungase uyibambe manje kwa grade 9, grade 10, grade 11, grade 12, uyophuma nje wena usuyitholelo A nje kwi mathematics. Ibambeke ukuthi ngikutshelani. Enye into efanele siyazi la yini i-gradient. Yini i-gradient, right? Yini i-gradient? Ngachaza ke kancane ngathi i-gradient isuke sisho ukwenyuka noma ukwenyukela, noma ke kungenzeka phela kube ukwehlela, kuya ngokuthi ungaphi. Mawungezantsi ubuka phezulu entabeni uyenyuka, kodwa mawusentabeni ubuka ezantsi uyehla. So that's the gradient, the slope, elinye igama elisho i-gradient. Ayike kodwa lesi slope seni bafana, the slope, okay, the slope. Ele science ke kwa science basebenzisa igama kakhulu elithi inclination. Leli lisetshenziswa kakhulu kwa science. Ngeke uzwe kwa science bekhuluma ngegradient, ngeke uzwe kwa science bekhuluma ngeslope, but kwa science they will speak of inclination. Ingakho ngiye ngithi ne-mathematics ke na inolimi lwakhona, okay, i-language kwayona iyodwa njengoba ufunda amanye ama-language. Ne-biology, i-biology it's a language of human physiology. Anti niyayizwa la i-biology, lokhu nina enithi life science. I-life science it's a scientific study yomzimba womuntu, noma ukuthi umuntu uyinto enjani, ama parts akuyena afunctiona noma asebenza kanjani. So izinto ke lezi esizoyichaza, okay, izinto esizoyichaza. Sengiyayisula ukuze siyichaze kahle. Ngithi ke kuwena ke asambeke manje siyodweba leya graph leya yami. Khumbula lokhu ke ngani yami, ngeke mina manje ngisabuyele emuva nawe ngiyokufundisa ukuthi table ulidweba kanjena, wenza kanjena, but wena usuzobuyela emuva kuyilokhuza yakho kuma episode angemuva kwalawo busiyakwenza. So i-table yakho it's x versus y, busiyayidweba i-table yakho njoba uyibona ke mina ngiyidweba nje isi-rough, bese ngiba no-0 no-1 no-1. Uzothi komunye hawu thisha wawusulidweba manje lingasafiki ku-1 2 3 4 njengoba wawenza ekuqaleni. It does not matter, okay, akunacala ukuthi wena ulenza libe lifishane kangakanani, as long as lizo serve purpose, lizokwenza lento wena ofuna liyenze. Nakho usiyakhumbula ngathi u-x is an input, sesiyayifaka ke input yethu sithi x -1 sizoba no 6 times -1 kube u-6, -6 -3 bese kuphuma bani u-9. Uma ku-0 la sizoba no 6 times 0 kube u-0, 0 -3 kuphume u-3. Uma ku-1 la sizoba no 6 times 1 because endaweni ka-x sifaka u-1, sizoba no 6 times 1 kube u-6, 6 -3 kuphuma u-3. Nazi ke lezi number zethu engangikufundisa zona. Sesiyayibhala ke ngama-ordered pairs. Ama-ordered pairs ethu nanka, it's -1 ehambisana no -9, the first set. Isethi yesibili u-0 ehambisana no -3 nansi. Isethi yethu yesithathu u-1 ehambisana no 3 nansi. Angithi set siyifunda kanje, x and y, x, that's a relationship. That is why sithi masichaza i-relationship sithi is a set of ordered pairs. Anti yabona sesisuka nalento ke siyoyifaka lapha yana. Masifaka lapha yana sithi ngesikhathi x -1 nangu x -1, uy yena uyoba u-9, kusho ukuthi -1 -2 -3 -4 -6 -7. U-9 uyoba sezantsi lapha yana. Ngicabanga ukuthi abantu bayayibona lento engiyishoyo. Anti yabona
minus 1 nanku thatha irula lakho ulibeke ku minus 1 nanku buswenza i dotted line ku minus 1 ishone ezantsi ngoba u minus 9 uzowuthola la ku y minus 9 anti yabona so lelo point liyobe lila ezantsi ngoba ke i board yethu noma I ground lethu lincane in fact I ground likhulu I ground uma besizo compressa thina inamba zethu anti yabona lona kodwa ngoba ngenzela ukuthi ubone ngiyakukhombisa siliyekeke leli point size kuleli sithi x ewu0 u0 la uy u-3 u-3 la uy u-3 la sesiyalibhala ke leli point u0 lihambisana no-3 bese siza kuleli sithi x ewu1 x ewu1 uy u3 x ewu1 uy u3 kusho ukuthi nanti yalapha phezulu x u1 uy u3 nanti leli point leli siyabona cabanga ukuthi abantu bayayibona lento engiyisho so sesiyalibhala ke 1 and 3 leli ya point leliyana sesithatha lama point omayi2 ke omayi2 nje anele konke okunye kuyozenzakalela khona ngisho leli la elikade lila ezantsi lika -9 lizoyingenela lona leli lizongena lona ku line wethu sesiyahamba ke sibeke irula lethu kulama point omabili sesiyawahlanganisa nanko sesiwahlanganisile sesiyawudweba ku line wethu nako line wethu ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi ngempela uline wethu udlula phezulu kwawo lama point sesiyaphendula siyayibhala sithi le graph le ikhishwa yilo obani f of x equals to 6x minus 3 angithi yayibona khumbula ukuthi bengitheni la ngithe zu3 izinto esizibhekayo sibheka iy intercept okay sibheka iy intercept ngenye indlela southinta kuphi lo line lo y intercept southinta kuphi southinta ku -3 do you see that -3 ngifuna ke uyibukeke lento ke ukuthi y intercept sokuthinte kuphi lo line lo esudwebile oluhlaza oblue uthinta iplane noma ama y axis wathinta kuphi ku -3 are you with me ku -3 buka uyabona yini ukuthi sithinta kuphi uyabona na kusho ukuthi uma usukwa grade 12 akufuneki ukuthi wena lento uze uyidwebe kodwa ngokubuka la uyakwazi ukubona ukuthi le yanamba lapha ekugcineni ila igraph yami izothinta khona muphu line ka y angisiyabona le yanamba lapha ekugcineni ila igraph yami izothinta khona ini uline ka y are you with me now sithinta ku uline ka y so uthinta ku angithi uyakhumbula ukuthi bengitheni kuwena ngithe into esiyoyibheka siyobheka ini ama y intercept ngase ngiyachaza ukuthi intercept yini ila sithinta khona angithi sithintani ke uline ka y uphi uline ka y la yilokhu ubhukayo so uthinta kuphi do you see that so uthinta ku -3 ngithi ke mina suka nalo -3 la hamba nawo njalo uzuzofika la oh hayibo kanti le number nje imele lapha yayodwa kwigraph yethu iyona esitshela ukuthi siwuthinta kuphi lo line lo do you see that so you can read
ukuthi ungakwazi ukubona, ungakwazi ukufunda ukuthi lo line siwuthinta kuphi igraph wena ungayidwebile. Do you understand that? Okay. Hayi, izingane zami ngicabanga ukuthi seziyabona ke lo manje. Siwuthinta kuphi lo izingane zami? Ku3 oppositive. Kusho ukuthi lo sizowuthinta la. Do you see that? Sizowuthinta la. Ngicabanga ukuthi uyayibona lento engisho. Sizowuthinta la ngoba lo line lo siwuthinte ku -3. Lo -3 ile number la igcineni. Kusho ukuthi lo line mase siwudweba siyowuthinta kubani yena ke ku3. Hayi siyayizwa lona inamba esekugcineni esitshela ukuthi uline ka y siwuthinta kuphi. Siyayibona leyo nto inamba ila igcineni ezimele yodwa engena x engena y engena lutho yile number la igcineni iyona ke esitshela ukuthi ama y axis siwathinta kuphi. Bayayizwa abantu into engisho. Ake ngiphinde ngithi ukuqhubeka kancane nabantu. Sabheka wona njalo ama y inter. Asize la. Masifika la senza ithebuli yethu x versus y. Nayo sihlukanisa igatshana ezimbili 1 and -1. Right? Nathi iyafana naleyo. Ngifaka inamba ezimbili ezintathu. Uma u-x wethu e1 sizoba no 1 times 6 kube u6 plus 3 kube u9. Uma u-x wethu e0 sizoba no 0 times 6 kube u0 plus 3 kube u3. Uma u-x wethu ku -1 sizoba no 6 times -1 i-answer kube u-6 -6 plus 3 kube u-3. Siyabona? Asambeke sithathe lezi zinto siyoyifaka lapha ya sibone ukuthi ngempela ngabe lo line sizowuthinta kuphi. Anti yabona sithi ke ngesikhathi u-x nakho ngesikhathi u-x e1 uy u9 ngesikhathi u-x e1 uy u7 8 9 ulapho uy phezulu. Anti yayibona leyo nto asiyekeke ngoba ibhola seliphumele ngaphandle kweground. Asibuye size la ngesikhathi u-x e0 angithi phela ama-ordered pairs lawa lo 1 uhambisana no9 set of ordered pairs bese kuthi u0 ahambisane no3 set of ordered pairs bese kuthi u-1 ahambisane no-3 is a set of ordered pairs. Angithi sesifaka lena ke manje u0 uhambisana no3 ngesikhathi u-x e0 uy wethu ubani u3 sizodlula la. Ngesikhathi u-x ewu-1 nangu -1 right uy wona uyobe u-3 so kusho ukuthi ngisuka la ku-1 ngize kuphi ku-3 yona ke izodlula kuphi fanele idlule la. Sengiyalibhala leli point u-1 uhambisana no-3 kanti leliyana lobani lo-0 lihambisana nobani no3. Anti siyabona sengithatha irula lami inke mase ngithatha irula lami thatha irula ngilibeka kulaba bobabili. Nankonke ulayini wethu uqhamuka phezulu uyehla njalo uqhamuka phezulu uyehla njalo uzodlula la ku3 uhambe njalo uzodlula la wehle njalo uphikelele ezantsi bese siyasuka kuona bese sithi now uyabona ukuthi ku1 lo line uyaqhubeka uyodlula phezulu lapha na ku9 bese sibuya size ezantsi njalo njalo. Kodwa ke asiwubukeke manje lo line o red
uthinta kuphi ama-y intercept? Uthinta kuphi uline red lo uthinta kuphi ama-y axis? Uyabona ukuthi uthinta kuphi ku-3 athi yabona because awuthinti phela la awuthinti la awuthinti after this point emva kwaleli point awuthinti la uyaqheluka uyale athi yabona uzuzothinta la after this point uyaqheluka uza ngapha athi yayibona leyo nto. So sithini ke ama-y intercept ale graph ke manje le okusho ukuthi uline obovu uthinta ama-y axis kubani ku3. Oh sesiyabuya ke nalo 3 now ya lo 3 now ya. Oh le number la egcineni iyona vele evesana isitshele nje ukuthi siwuthinta kuphi uline ka-y. Anti siyayibona leyo nto engiyisho. So uthinta kuphi uline ka-y. That is how. Mawusuyidwebile njengoba sidwebe eblue saphinde sadweba ered. Umbuzo wawusuba wodwa ukuthi siwuthinta kuphi uy axis. Ngoblue siwuthinta ku-3. Suka lapha ke no-3. Hamba njalo uziyofika lapha. Oh nansi le number imele yodwa nje. Ayisho ayina x ayina y ayina p eceleni. Iyona esitshela ukuthi uline oblue uthinta kuphi ama-y axis. Bese siza ku red. Right? Nanku uline red uyahamba ufika uthinte la. Bese sisuka uthinta kuphi? Uthinta ama-y axis kodwa siwathinta ku +3. Sesisuka no +3 ke siyahamba njalo hawu ngempela u+3 la. Anti siyabona leyo nto sithinta ku +3. Bayabona abantu ukuthi ngenza kanjani? Bayabona. Asichazeke okunye. Yini lenenye ngifuna siyichaze manje is an x intercept. Mangisuka la ngifaka u-x ngani yami kanje. Umbuzo uthi ngiwuthinta kuphi uline wama-x bese ngithi la imuphi uline wama-x akuwona lo y lo owama-x lo. Anti siyayibona leyo nto ngiwuthinta kuphi ke ngiwuthinta kuyiphi number. Uyayizwa lento engiyisho ngiwuthinta kuyiphi number. Buka la uline oblue uyawuthinta uline wama-x kodwa manje angiboni ukuthi uthinta kuyiphi number. Uline red uyawuthinta uline wama-x kodwa manje angiboni ukuthi uthinta kuphi. Are you with me? Anti siyabona angiboni ukuthi uyithinta kuphi. Sengenze njani ke mangabe sekunjalo? Sengiyahamba ngiyokubala ke lokho ukuthi uthinta kuphi. Sengithatha nanku blue wami. Angithi uline oblue ngudwebe ngalo. Kwathi uline red ngawudweba ngalo. Anti siyayibona leyo nto. Sifuna ukubheka ukuthi uline oblue uthinta kuphi la. Siyabona wona uyathinta nakho. Kodwa uthinta kuphi? Uthinta kuphi? Ake sibukisise kahle sicabanga. Le number le iphakathi ka0 no1. Phakathi nendawo noma yikho phakathi nendawo asazi. Anti yabona? Kwa mathematics asigesi asiqageli. Asazi. Kodwa khona kuyabonakala ukuthi ungathi kodwa akasiqageli kwa mathematics. Sizokwenza kwenzeke. Sikwenza kanjani ke lokho? Uma sifuna ukuthola yes uma sifuna ukuthola ukuthi lo line lo siwuthinta kuphi senza u-x wethu sibhala kanje sithi let x be equals to naught. Senza u-x wethu abe u-naught. Okokuqala lokho uma u-x wethu ewu-naught kusho ukuthi thina u-naught suke sizowufaka la bese siba no6 times naught minus 3. Lokhu kufanele kusinikeze uy wethu. 6 times naught u-naught
not minus 3 is minus 3. Ubani lo? Y. Lo minus 3 uzalelwe ubani? Uzalelwa u-x ngesikhathi ewu-0, u-y waphuma ewu-minus 3. Nanti leli point. Anti yalbo? Nanti. Siyabona? Ake sibuye ke manje sibuka ukuthi uma siyishintsha ke lento sesithi uy manje u-0 kuzokwenzakalani? Uy manje u-0. Okay, masilishintsha sithi y u-0. Masilishintsha sithi y u-0 sithi let y to be 0. Okusho ukuthi angithi la sithe endaweni ka-x sifaka u-0. La sesizofaka endaweni ka-y sizofaka u-0. Ngithe lento kweni efana no-y sesiyawufaka ku-0. 0 is equals to 6x minus 3. Ngithe kuwena lento iyafana no-y sesiyawufaka ke u-0 endaweni ka-y. 0 naku is equal to that one. Siyabona? Sesisolva ke noma sixazulula noma sizama ukuthola ukuthi u-x umele bani. Sesithatha lo siubuyisa ngale. Ngesikhathi lo siubuyisa ngale, uma inamba isuka kwelinye icala iwelela ngaphesheya kwalolu phawu, ngabe isuka iya ngale noma isuka iza ngapha, iyalushintsha uphawu enalo ngaleso sikhathi. Bayangizwa abantu ukuthi ngithini? Iyalushintsha uphawu enalo ngaleso sikhathi. Yini leyo nto engiyishoyo na? Senza lokhu okuthiwa i-additive inverse. I-additive inverse inamba othi mawuyihlanganisa nenye ikunikeza u-0. Siuhlanganisa nobani ke lo 3 lo? Lo 3 lo siuhlanganisa no plus 3. Ngenye indlela sino 6x minus 3 bese sithi plus 3 ukuze sithole u-0 la. Ngoba ke sesifaka u-plus 3 ngapha nangapha sesizothi ke not lo not okhona plus 3. Not plus 3 is good as plus 3. Uyawubona ke bese sizothi 3 minus 3 not. Uyawubona ke manje ukuthi lo 3 mawusuka ngapha uwelela ngaphesheya ufika ube ubani? Uyalishintsha uphawu kade unalo. Angichaze futhi indaba ye-additive inverse. Ngithi kuwena ukuze le namba isuke la iye ngale sifaka okuthiwa i-additive inverse. I-additive inverse yini? Inamba iyafana naleyo namba kuphela uphawu olushintshayo. Okay, inamba ba u-3. Okay, kusho ukuthi ke inamba iyafana kodwa uphawu olushintshayo nanto ke selishintshile. Ngase ngithi ke ngoba nangapha siwufaki kade ungekho phela u-plus 3 la, nangale ngaphesheya sambe siyofaka ke u-plus 3 uzofica u-0 bese sithi plus 3. Kodwa u-3 minus 3 la kuzokunikeza u-0 kusala u-6x equal to. Bese kuthi u-3 plus 0 akunikeza u-3. Siyabona? Bese sidivide ngo-6, divide ngo-6. Mas divide ngo-6 la, divide ngo-6 la, kuzosala u-x la olingana noba u-3 over 6 u-half. Sesiyabona ukuthi uline wama-x ngoba u-x lo so uthinta kuphi? Ku-half. Buka la. Uyabona ukuthi ku-half la? La, u-half la. Sesiyakwazi ukumphendula umuntu obekade esibuzile. Wathi lo line blue uthinta kuphi? Uline wama-x uthinta la ngesikhathi u-x ewubani ke? Sesiyabhala ngesikhathi u-x wethu lapha ya u-x wethu u-half, kodwa lo half lo ka-x ukhishwe ngesikhathi uqhamuke ngesikhathi senza bani u-y abe u-0.
Siyabona? Ngicabanga ukuthi ingane yami siyakwazi ke manje ukubona lo line obo. Njengoba sengibuzile ukuthi uma la sidlula ku half, sidlula kuphi la ngane yami? Sidlula kuphi la? Okay? Asikubale. Ngikufundisa ukuthi ukubala kanjani. Okay? Nansi graph yethu. Ngiphinde ngicishe la sibuke la. Nasi isibalo sethu. Kodwa uline obovu sudwebe ngesikhathi la sino plus la. Angithi? Angithi blue sudwebe ngesikhathi sino minus. Same graph mayise sidwebe ibovu ibino plus la. Are you with me? That's right. Sifuna ukubheka ke ukuthi leli point li correct yini. Okay. Sifuna y intercept. Sifuna y intercept. Ngaphandle kokuthi uyakwazi ukuyibona la. Uyakwazi ukuyibala. Yes, uyakwazi ukuyibala. Uyibala kanjani? Wenza x let x be equals to naught. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi lokho la uzobona khona x wena uzofaka bani? Naught. Siyezwana? Sesiyaqhubeka. Ngithe lokhu kuyafana no y equals to 6x plus 3. Ngase ngithi la ubona khona x wena ufaka bani? Naught. Usunobani ke 6 usufaka naught la plus 3 is equals to y. Naught times 6 is naught. Naught plus 3 is good as 3. Ubani ke lo? Y. Nako. Lo y o3 ukhishwe x ngesikhathi x eubani e0. Siyabona? Leli point ke yileli la sithinta khona ama y. Asambe siyobona ku red line. Nanti. Ekuqaleni silenze nge set of ordered pairs, which was a relationship between y and x. Now, sesiyalibala, we are calculating lelia point. Must calculate y intercept. Senzu x let x senzu x abe naught. Endaweni yakhe sifaka naught. Masifaka naught endaweni ka x into ephumayo kuphuma y. Y uphuma eubani e3. Kodwa lo y o3 wenziwe ubani x ngesikhathi eubani naught. Nanti yani point. Sengifuna ke manje sithole la. Angithi la sithinta ama x axis. Angithi masithinta ama x axis sithi let y now be equals to naught. Kusho ukuthini lokhu? Lokhu kusho ukuthi la ngizobona khona y mina ngizofaka bani naught. Sengiyawufaka ku naught is equals to 6x plus 3. Now la ngibona khona y sengifaka naught. Bese ngithi ngibuyele ngizochaza le ndaba le ukuthi noma yipi number ozoyisusa la iye ngaphesheya izolishintsha uphawu enalo. Kanjani na? Ngokuthi wena uya adda, kodwa uadda ini esikubiza ngokuthi is an additive inverse. Yini additive inverse? Ngiyichazile additive inverse. Ngathi i-additive inverse of any number yileyo number yomqobo lwayo. Ngenye indlela uma inumber ku2 kusho ukuthi additive inverse kuzoba u2. Kodwa ke buko oqala ukuthi unjani. Upositive oqala owesibili unegative. Uyashintsha uphawu. Kodwa inumber ayishintshi. Uma eyokuqala beku -3 i-additive inverse kuyoba u3. Kodwa manje buku uphawu minus kusho ukuthi loliya plus. Asiyayibona lona. Uyalushintsha uphawu lwenumber kwi-additive inverse kodwa inumber yona kayishintshi. Bayakuzwa lokho abantwana? Yes. Asibuyeke. Sesifaka i-additive inverse la. Sithi u3
kodwa ngoba uphawu plus kuzoba u-minus. Siphinde size la sizothi u0 lo bese sithi esikwenze ngapha kade kungekho u-3, right? u-3 ungathi 0 minus 3 or minus 3 plus 0 kusakunikeza into efanayo. Okay, asibuyeke ku-0 noma ku-minus 3 mangi-adda u-0 ngithola u-minus 3 is equals to lo 3 ngisusa u-3 sekuphelile ngayo sekusele u-6x bese ngidivide ngo-6 la ngiphinde ngidivide ngo-6 la ahamba u-6 kusale u-x olingana nobani. Lokhu akusewona ku-half kodwa seku-minus half. Ayisiyabo ekuqaleni besithole bani u-positive. Idlula kwiside lika x eli-positive but le isidlula kwiside lika x ngesikhathi u-x ebani ewu-minus half. Kodwa lo minus half wenziwe ubani? Wenziwe ukuthi ngesikhathi u-x eba u-minus half wenziwe ukuthi thina sisuke sathatha u-y wethu sawenza bani u-not. Nantoka yileli ya point ke la naleli. So ngicabanga ukuthi bayabonaka abantwana ukuthi ukubala kanjani. Uqala uyidwebe, ungaqala uyidwebe uzibukele wena ukuthi idlulapi busu uyasho ukuthi ngiwuthinta phi lo line wama-y owama-x isidlula phakathi nendawo ayisadlule enambeni. Mayingasadluli-ke enambeni ngenze njani? This is what I do. I calculate the x-intercept. Ngiyayibala ukuthi idlula kuphi. Kodwa ngiyibala kanjani? Ngiyibala ngokuthi endaweni ka-y ngenza u-not. Bese ngifaka u-not esibalweni esifanayo kuphuma u-x. Bese ngithi lo x ukhisho ubani? Lo x wenziwe ukuthi u-y wakho ubu-not. Lo x wenziwe ukuthi u-y wakho ubu-not. Lo x wenziwe ukuthi u-y wakho ubu-not. Right? Lo y wenziwe ukuthi u-x wakho ubu-not. Lo y wenziwe ukuthi u-x wakho ubu-not. Athi siyayibona le nto engiyishoyo. So sesiyakwazi ke manje ukubona okokuqala. So ubhasobheka umbuzo uzongasho umbuzo ukuthi calculate the y-intercept okanye x-intercept. Calculate ukuthi ngiwuthintaphi lo noma ngiwuthintaphi lo. Uzongasho kanjalo umbuzo. Uzothi umbuzo by inspection. Kusho ukuthi wena vula amehlo akho uphinde wavulisise kakhulu. Buka-ke. Buka ukuthi idlulapi. Siyabona? Busu uyangitshela ukuthi idlulapi. Mawavulisisa kakhulu ukubuka ublue udlulapi ku-y udlula la. Ublue udlulapi ku-x angiboni kahle. Iyeke-ke lo ngayiboni kahle uzoyibala. Ured udlulapi ured kuma-y udlula la ku-3. Udlulapi ured kuma-x angiboni kahle ngoba kukhona number unqamula kuyo ngqo. Anisayibona leyo? Yeke uzobala. Kodwa mawusukubala uzokwenza lento engithe yenze ngapha. So uma ngithi kuwena write down the y-intercept of a line noma ngithi kuwena write down the x-intercept of a line, usuneyindlela ezimbili zokwenza. It's either uvula amehlo akho wavulisise kakhulu busu uyabuka busu uyabona ukuthi idlula la. Ngitheke i-y yile number la igcineni, u-x kuphela ozowubala ngoba le number la igcineni uyakwazi ukuvula amehlo uyibuke uyibone ukuthi ubani. Nansi anti yayibona? Bayangilalela abantu, bayayizwa abantu. Sengizonitshela ke okugcina. Ngizothi mase ngiqedile ukunitshela lokho esikubiza ngokuthi i-gradient ngimchazela yona. Bese ngiyakunikeza umsebenzi ozokwenziwa uwe. Kodwa
ngifuna ukuthi mawusuwenza ulelisise kahle ukuthi ngichazeni. Asibukeke sesiyochazana manje i-gradient. Buka-ke mase sichaza i-gradient. Kuseyisibalo esifanayo nasi. Masichaza i-gradient ngane yami yilokho esikwenzayo. Lalela kahle. Ngithi kuwena uma sichaza i-gradient yilokho esikwenzayo. Ufika uvula amehlo akho kakhulu. Yes, wavule kakhulu amehlo akho ubuka isibalo. Sezwa? Usibuke kanje isibalo. Inamba oyoyithola eduze ka-x. Lokhu kwa grade 8 esasikubiza ngokuthi i-coefficient ka-x lokhu. Iyona i-gradient yakho leyo. So mangithi kuwena what is the gradient uzovula amehlo akho kakhulu ubuka isibalo. Busu uyobuka ukuthi ubani oseduze ka-x u6. So ubani i-gradient yakho u6. Asiqaleke ngokuyichaza i-gradient. Ngithe kuwena i-gradient right islope unyuka kangakanani ulayini wakho. Intaba eqongile noma intaba enjani whatever. Intaba steep. Angithi siyayizwa leyo nto engisho. Right. Ngase ngithi kuwena uyibona kanjani i-gradient? Ngathi vula amehlo akho kakhulu. Bese ubuka inamba eseduze lokho esasikubiza ngokuthi i-coefficient. Coefficient of. Okay? Inamba ke eseduze ka-x ubani u6. So i-gradient yama umbuzo uthi what is your gradient? Bese ngivula amehlo ngibukela ngithi my gradient is 6. Angibali ngiyayibuka. Ngizokukhombisa mase ngithi bale ukuthi wenze njani. Kodwa ke before ngikukhombisa ukuthi ma uyibale wenze njani. Uphawu olusetshenziswayo for gradient lingangabhalwa igama kanje kodwa kubhalwe lokho gradient m. Ukuthi ke yini bakhetha u-m angeke ngikutshele namangazi. Angithi uyayizwa leyo nto engisho angazi. Kodwa kuqaphele lokho ukuthi njalo for a gradient kusetshenziswa u-m. Uyoshintsha ke ngelinye ilanga phela u-m ingane zami. Ile yanto engake nganifundisa yona ngathi i-variable. Angithi siyayizwa leyo nto. I-variable iletha inoma yipi letter engasetshenziswa ukumela. Ngelinye ilanga ke bangawushintsha lo m kungabi u-m thola u-p thola u-q thola ubani thola ubani thola ubani. Angithi uyayizwa lento engisho. So ke my gradient m in this case is equal to 6. Angibalanga ngivule nje amehlo kakhulu ngoba bangibuza ngegradient ngabuka ngase ngiyakhumbula ukuthi kuthiwa yini gradient. I-gradient kuthiwa inamba eseduze coefficient next to x. Ngathi mangivula amehlo leyo namba ubani u6. Laletsisa kahle lokhu engichaza manje kwenzeka kuphela uma udweba igraph ewulayini oqondile kanje. Angiphinde ngisho futhi ngithi le gradient engikhuluma ngayo engithi uvula amehlo kakhulu uyicinga uyiqalaza uyibuka uyithole uyibona kuphela uma udweba uline onjani oqondile. Eyala i-gradient uba u6. Eyala i-gradient uba
u6. Uma ngase ngishintshe kuwena ngithi f of x is equal to minus 3x plus 2 bese ngithi kuwena eyala igradient uba akuseyena phela u6 eyala seku minus 3 athi yayiza lapha minus 3 konje ngitheni kuwena ngale yanamba lapha ekugcineni ngithele namba lapha ekugcineni ingitshela ukuthi ngiwuthinta kuphi uline wama y axis angithi so nguthinta kuphi uline wama y axis la 2 y is 2 la nguthinta la uyabona ukuthi angiyidwebile ngivele ngibuke nje bese ngithi y axis nguthinta kuphi ku2 nguthinta la ngingacalculate futhi nalokho ngokuthi let njengoba kade ngikufundisa ngiphinde ngicalculate ukuthi lo ngizowuthinta kuphi ux line wala ngizowuthinta ku1.5 izodlula nje la phakathi nendawo la 1.5 la uzothi ke omunye ngikubona kanjani lokho ngithe phela ngani yami ukuze ukwazi wena ukubona ukuthi ngidlula kuphi ko x you say let y be 0 endaweni ka y 0 is equals to minus 3x plus 2 ayi siyabona siyavumelana mase ngiyabuya bese ngithi uma ngifuna ux thatha lo ngobuyise ngapha ngibe no 3x is equal to 2 divide ngo3 divide ngo3 so x wami alingane no 0.7 oh ayidluli ke la ayidluli ku1.5 idlula ku 0.7 khumbula le njobe idlula la ku half u-half u0.5 u0.7 kusho ukuthi izodlula somewhere la iqhamuka la phezulu ku2 izodlula la ngeke ifike ku1 izodlula la shona izansi athi yabona la asibuyeke buyake angithi ngisakutshela njalo ngegradient ngifuna ukukukhombisa ukuthi lento engiyishoyo ukuthi gradient u6 iyenzeka ngempela ine formula ke ngani yami lento ebalwa ngayo kuthiwa igradient ilingana no y1 minus y2 over x1 minus x2 iformula le noma indlela le yokubala igradient le formula le uyakwazi ukuyibhala kanje mawuthanda y2 minus y1 over x2 minus x1 angichazeke lokho anti ibuke kahle njalo y bahlale benga phezulu x benga zansi uma ngaphezulu ngiqale ngo y1 kusho ukuthi nangezansi ngiyoqala ngo y1 uma ngehla ngiqale ngo y2 kusho ukuthi nangezansi ngiyoqala ngo x2 yini lo 1 nalo 2 na ama-point amabili lawa kuthiwa yiba nama-point amabili kulayini yiba nama-point amabili kulayini ukuze ukwazi ukubala i-gradient thatha lo line ke ngane thatha lo uyabona lo line obovu lo line obovu esithe yilo sathi gradient yakho no6 asibeke nama-point amabili nanti point esilidwebile ekuqaleni angithi salichuma naleli yana ngithi yilokhu nalokhu angithi yabona yilokhu nalokhu ngakusebenzisa kunginikeze i-answer efanayo futhi asiboneke sesisebenzisa iformula ke manje siyayibala igradient ukuze ukwazi ukuyibala igradient ngaphandle kokuvula amehlo ubuke isibalo sinikeziwe
busubuka inamba eseduze ka-x mase kuthiwa ibale kuthiwa calculate funa ama-point amabili kulayini owodwa nanku layini obovu kunaleli point naleliya usungangitshela wena ukuthi lipho ufuna kube lokuqala ngizokwenzela omabili ukuze ubone ukuthi ayokunikeza i-answer efanayo nante lokuqala nante lesibili kusho ukuthi u-point 1 lo kusho ukuthi zonke izinto ezingo-1 la zisuka la ezingo-2 la zisuka la uma ngisebenza ngale ndlela ezingo-2 zisuka la ezingo-1 zisuka la manje yabo akusho lutho ukuthi ngiyibeka kanjani angisukeke ngisuka la sengiyawubala ku M1 M is equals to ngisebenzisa le formula njalo ngitheke kuwena u-point 1 yilo nankonke angithi point lakhiwa u-x kanye no-y sengiyathatha ku-y wami 3 sengubhalile nanku minus sengiya epointini lesibili ngiyofunda u-y wakhona x kanye no-y angithi u-y wala u-3 bese ngithi -3 over phindele ku-1 u-not nakho minus bese ngiye epointini lesibili u-x wakhona u-1 bese ngithi -1 siyavumelana la mangimultiply la kuzophuma uplus la sengabafundisa abantwana ukuthi ama sign wa multiply kanjani kuzophuma uplus la kuzoba u3 plus 3 over la kuzophuma uplus 1 kuzoba u-not plus 1 not plus 1 is 1 divided by 3 plus 3 is 6 6 divided by 1 6 divided by 1 is 6 lower ya bayibona abantu asizela siyibalela angithi masiyibala nali point esilibekile ekuqaleni nanti elinye lapha ya y1 y2 3 minus -3 nakhona sazosinikeza into efanayo sino 3 minus -3 sivale over 1 minus not 1 minus not la sitholani la 3 la u-3 la so mas multiply la kuzophuma uplus bese kuba u6 3 plus 3 6 over 1 minus not is 1 6 divided by 1 the answer is 6 nanke uyakwazi ukuyibala kodwa mawuyibala usebenzisa le formula noma le formula kanye ne table of signs yakho angichazeke indaba ye gradient ngithe gradient ukwehlela nokwenyukela kalayini ngathi isymbol esetshenziswayo u-m right ngase ngithi uyakwazi ukuvula amehlo kakhulu uyibuke emaqede bese uthatha inamba encike ku-x iyona gradient yakho leyo sathi u6 sathi mawuyibala usebenzisa iformula yakho it's either uyibhala kanje noma kanje njalo y bahlale bengaphezulu x bengezansi uqala ngo1 uye ko2 noma uqale ngo2 uye ko1 but ukuze ukwazi ukuyibala kulayini owodwa yiba nama-point amabili kulayini owodwa yiba nama-point amabili then uyakwazi bonile ukuthi uyibala kanjani wabona ukuthi uyibuka kanjani wavula kanjani amehlo ukuze uyibone bese uyibhala phansi mawusuwavulile wabhala phansi wawudweba bala waphuma answer efanayo then you are covered usiyayazi wena le ndaba so grade 9 ziwu3 izinto engikufundisa zona kule lesson esiphuma kuyo 1 ubona kanjani ukuthi lo line wama y nguthinta kuphi ngibona ngale ya number esekugcineni right nansi inamba esekugcineni engitshela ukuthi lo line wama y nguthinta kuphi
ngedlule lapho bese ngithi ubona kanjani ukuthi lo wama-x wona wathinta kuphi. Ngikufundisileke ngathi you let x be not and y is that, you let y be not and x be that, ukuze ubone ukuthi udlula kuphi la, ubone ukuthi udlula kuphi la. Siyezwana? Ngase ngikufundisa ukuthi i-gradient yini, isimboli yakhona yini, ngakufundisa ukuthi uyawavula amehlo ubuke bese uyibhala okanye uyibale. Mawuzoyibala udinga ama-point amabili, kulo nalo line lo. Happy? Umsebenzi kuyalandela. Uzokwenza kanjena ke kulomsebenzi. Uzofika uyidwebe bese uyangitshela ukuthi uthinta kuphi uline wama y axis, ungitshela ukuthi uthinta kuphi uline wama x axis. Lokho uzokukhombisa in a form of a ordered pair. Okay? Bese uyongitshela i-gradient uyibale nazo ke zakho. Right, senzo. Right, lo ngimshiye ngamabomu ke-grade 9 ngoba ngifuna ulokhu ubuka kuyena. Okay, kodwa na umsebenzi engifuna ungenzele wona ilezi ibalo ezu1 2 3 4. Yini into engifuna ungenzele yona la? Ngifuna uhambe lezi ibalo esodwa uzosidwebela igraph yaso yodwa, iplane yaso yodwa. Kusho ukuthi uzoba noline owodwa kulento, uphinde ube noline obovu kwenye, ube nomunye kwenye, ube nomunye kwenye. Uzowudweba lo line njengoba ngikukhombisile ekuqaleni ukuthi udweba kanjani. Right? Ngokuthi uzokwenza itable lakhe elincane, ube nama ordered pairs, bese uba nama point awu2, bese uyawajoyina. Bese uyangiphendulela ukuthi lo line lo uthinta kuphi lo wama y axis, uphinde uthinte kuphi lo wama x axis. Mawusuqedile wenza into efanayo, mawusuqedile wenza into efanayo, mawusuqedile wenza into efanayo kuzo zonke lezi balo zozo4. Laletsisa mawudlala le video noma udlala le play, uzoyidlala uhleli nomngani wakho ofunda naye noma uhleli nobaba nomama, bakulalelise bakubukise, bakwandisela amehlo nengqondo. Bese uyazama uyenza. Manehluleka ukuchazelana nina nobabili, seniyobuya kithi ngeindlela zokuxhumana. It's either WhatsApp, Twitter, Facebook or YouTube, or you can even find the page lethu ku Google Info Class. Nalo lonke kolunye uhlobo lombuzo ongasube nalo ukuthi igraph, ifunction, irelation idwetshwa kanjani, iordered pair yini, zonke lezo zinto, gradient, y intercept, x intercept, yini zonke lezo zinto, then uyobuyela kuthina mawuna leyo nkinga. So we will explain it to you once again ngoba sifuna uyimasterishe manje kwa grade 9. Lento iyoze iyophuma kwa grade 12 inje ngeke izishintshe. Thank you.